Angizile ngodlama don't wanna fight. Please chillax, I don't fear man. Fikile u-Ed umrapper dumile ngihambe ngedwa nangu ATG BTNA mimakhisa stage ngilwa ngokubhala ngewina le fight igcwele energy intwanisa active yaze nangidina ngokujaja kakhulu dala ngiyenza le rap ay never give up and I'll never do. I was born for this, you can tell. Since I was a kid I kept on doing it. I was a boy manje ngindod. I was young manje sengikhulile. Mama proud ngoba ukhulisile. I was young now it's opposite. I may go get it, just go for it. I wanna get to the top level. Phile kamnandi ngikhohlule struggle. Take me down ngeke ukhona. I don't like till it's fun I get. Kodwa ngispit into ebabayo. Mase ngirapha ngiphasa umkhonto. Phela kimi BTNA. Rapa ngiqala ngano. Lento ngazalwa ngiphethe. Babe ngihleka manje bayangisalute. Muntu kahlekwa. Ey. Muntu kahlekwa. Sure. Muntu